Rest in peace mama. Lala ngokuthula, lala ngoxolo mama wami. Kuyacaca lempi bengilwa ngedwa uJehova engekho. Yazi kuyacaca lempi bengilwa ngedwa ngingenamdali mina wangidalayo. Kuyacaca umdali wami bekuwena bengekho omunye owesithathu. Kuyacaca lencwadi esatshelwa ngayo emhlabeni ebizwa ngeBhayibheli. Yinto nje esifunzwe yona njengolwazi siluqoqa ey'koleni. Department wezemfundo awuthathe nansi enye incwadi yakhe elahlile esenza siqamba amanga ngegama likaMvelinqangi. Jehova umsiphi umama wami. Jehova uma ngilwa ngedwa lempi ngikukhonze kangaka kuyephi ukuthandaza kwakhe? Uma kuba isikhathi sakhe besesifikile ngenxa yeminyaka owambeka ngayo la emhlabeni, i-timing yokumthatha uthi yena abasafari abantu abakhe ngemuva noma uthi mina engikukhonza nginganeno angisafari. Jehova ngiyagcina ukukukhonza namhlanje. Uma ngithi valana amasango ezulu ngangingasalincengi izulu lakho kodwa uyakuqhuba ukwenza noma senginganeno okusho ukuthi angiyeke ukuphila nokukhonza inkolo yamanga sifuna inkolo esizoyibona Jehova ukusha okungaka kwasemhlabeni siphe esinye isihogo esobhekana naso sishisa ongakanani umlilo siney'nhlungu ey'ngakanani leso sihogo ezedlula lezi zanamhlanje ngike ngithule ngiyibuze ukuthi kungani umoni yena ephila isikhathi eside nakuba izwi lakho liphikisana nokwenza kabi komuntu ephila emhlabeni kungani umoni ephila isikhathi eside la emhlabeni Kungani lo okhonzwa okhonza wena ngayikhathi zonke ephile vivini? Kungani izulu lingafiki lona esihlezi silibiza silifuna ukuba lifike? Ungasenzi sikhuluma amaqiniso Jehova. I-right incwadi yakhe ingakhweshini. Ngithe Department of Education woza uthathe nansi enye incwadi ebizwa ngeBhayibheli elahlile ingene ngaphansi kwakho ngoba kungcono kuwena uma sifika emhlabeni siyofunda siye ey'koleni siyoqoqa ulwazi le ncwadi esifundiswa ngayo mihla namalanga esingasisebenzeli nanamhlanje kuyephi ukuphila kwakho Jehova liyephi iso lakho eliqapha 24 hours ngomuntu angikhaleli ukuthi umthathile ngikhalela i-timing yokumthatha ukuthi bewunendaba ney'ngane eshiye ngemuva nami nginganeno ngikukhonza ukuba ukhona Jehova umsiphi umzali wami Jehova sikayikhohlwa izinto ezenzekithi Jehova sikayikhohlwa izinto ezenzekithi last year usithathela abathandiweyo bethu usithathela abantu esibathandayo wasishiya sihlwempu kumanje abantu kulonyaka omusha njengoba uqalile bayathandaza bathandazela izifiso zabo ezintsha ama-resolutions abo amasha onyaka thina sikakathandazi sisakubuka nje sisagcwele ubuhlungu nentukuthelo into eyenze kithi Jehova siqhubeke sikukhonze noma singakukhonzi iyephi i-timing yakho yokuthathwa komuntu emhlabeni avalwa amazulu angisayingeni indaba yawo njengoba ngiphila nginganene uphinde ungibonisa futhi ukuthi amandla akho ngathi amancane amandla akho umoni ngiyena ophila isikhathi eside amandla kaSathane iwona asebenzayo kuyosisiza ngani ukuzuza izwe kangaka maqede silahlekelwe ukuphila engathi le ncwadi wawuyibhale kahle kodwa awazi wayuyibhalela abantu sizuza izwe ngokuphila kwethu ukuthi siphila kahle sizuza izwe ngokuphila kwethu ukuthi siphila siyamazi uJehova kodwa ukuphila kwethu kuyalahleka mihla namalanga nakho ukuphila kamama kulahlekile Jehova umsiphi umzali wami inkinga nakhu ngingakukhonzi mina ngingakuthandi futhi sengikubonile ukwenza kwakho ukuthi unokwenzelela phakathi nginganeno Jehova waye ungathathi thina Why uthatha abantu abalungile ungathathi thina ngoba thina siyothi sifika phezulu siyowukhanda umsindo wezulu. Iyokhandeka inxokoxelo ezulwini, iyokhandeka. Jehova, why ungathathi thina? Why ungathathi thina Jehova? Mhla uthatha thina siyakuthembisa sesihlezi ngenkani ke manje la emhlabeni. Mhla uthatha thina siyakuthembisa siyothi sifika phezulu ezulwini kuyodilika amaqhwa eqhamuka phezulu ezulwini abaqambi manga basemhlabeni bothi likhithikile. Mhla kufika thina ezulwini ilanga liyokhala lichichime igazi kanti wena mhlawumbe oshaya thina uma kubuhlula ngamandla. Jehova sesifisa ukubona ngamehlo manje. Impo ilwa ngathi usihlekanisa nezitha izitha yikhona la emhlabeni ziphila impilo emnandi ziphelele imindeni yazo iphelele thina esithi sikhonza wena sihlupheka mo Jehova umsephi umzali wami lala mama lala kuyacaca ukuba umdali wakuletha la emhlabeni ebesevele engekho ngomoya. Hamba kahle nathi la uyakhona siyethemba ukuthi siyofika. Uma kube la uyakhona kusemhlabathini, siyeza nathi emhlabathini. Uma kuba uhambo liyaqhubeka lidlula emhlabathini, ngicela uhambe ngokuthula. Uma kuba uhambo liyaqhubeka luya ngaphambili, la kuya khona kufike kube neyihibe ngicela uqhubeke usebenzise amandla asemhlabeni okulwa ufike ulwe lezo hibe uqhubeke ngicela ulenze iqiniso uma kuba ongekho noma osedlulile emhlabeni unamandla okubheka emuva ngicela uqhubeke usibheke singabantu abakho siyaludinga usizo lakho njengamanje Mama ngicela uma kwenzeka ukuba ongale eh, kwethuna unamandla okuvikela ungathi siyakudinga ukuvikelwa uwena kulobu mnyama esidukuza kubo uma kube odlulile emhlabeni ongale unamandla eh okuletha izinhlanhla usinike izinhlanhla mama uyalazi ikhaya owashiya kulona ukuthi njani ungasenzi sibe ngabaqambi manga emhlabeni ungasenzi sidlale abadlwenguli emhlabeni ungasenzi sidlale iy'mfamona emhlabeni ungasenzi sihambe ngesandla somuntu isikhathi singakafiki uma kube umphefumulo wakho uhambile unamandla uma kube futhi umphefumulo wakho awunamandla awunasabelo senze sikholelwe emaphusheni ukuthi uma sikuphupha la ukhona khona awunakuthula futhi awunasabelo nathi senze siphuphe sesikhathele ukufunda iphepha esangene uma kube umphefumulo wakho la oyobuhlezi khona awunasabelo sokukhululwa nganeno awunasabelo sokubuka iy'ngane zakho ngemuva senze sikholelwe emaphusheni ukuba sikuphuphe sikubone lokho ukuthi ukukhonza eh eh eh, eh nina ningasekho kudlala ngesikhathi sethu silindeni siyeza kuyofika thina kuyokhandeka umsindo wezulu sowukhanda umsindo ezulwini kuyodilika amaqhwa abaqambi manga basemhlabeni bothi likhithikile kuyodilika amaqhwa kuyochitheka igazi igazi liyogeleza elangeni eh abaqambi manga basemhlabeni bayothi eh yizimo zezulu ngathi sekufike thina silwa nabezulu kuyogeleza igazi enyangeni abaqambi manga bayothi izimo zezulu ngathi sekufike thina silwa nabezulu Jehova kanti umsiphi mzali wami mama lala ngokuthula uhambe oyohamba ngalo qhubeka njalo ukulo okade ukulo emhlabeni ungayeki uthando okade usithanda ngalo siyizingane zakho ungaliyeki Ungayibambezeli mama uqhubeke uye ezweni ongalazi ukuthi liphi. Uma khona amandla okusilethela inhlanhla singaneno sinike siyawadinga. Uma indawo yobumnyama yasethuneni kuyindawo yakho, ngiyacela ulinde. Sesithembe wena uyisithumi sokugcina ey'nhliziyweni nasey'mpilweni zethu. Ikhaya wasishiya kulona, ungasishiyi nangokomoya. Ungasenzi siqamba amanga, siwise isikhathi sethu, sikhonze wena ukuthi ngoba ungasekho usibhekile kanti awusibhekanga. Ilwa mama, ilwa. Ilwa impi yakomoya, solwa impi yakwenyama singaneno. Asingayeki. Impi yakomoya qhubeka uyilwe nakuba umphefumulo ungasekho emathanjeni akho. Impi yakwenyama thina sizoyilwa nakuba umphefumulo ukhona emathanjeni ethu. Soyikhanda umsindo wezulu. Inxokoxelo. Siyabonga. Lala ngokuthula mama. Khondri.